Mbukelo yohlelo silungisa umjolo siyaphinda siyakubingelela bese siyakwamukela njengenjwayelo ngingudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa no longer in KZN now. I'm born and bred here in KZN kodwa ke sengaziwe eNingizimu Afrika yonke. All thanks to you. Siyabonga kakhulu ukuthi ubukele. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare nansi channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyazi ukuthi mengavela nje sokhuluma indaba eziningi ezahlukahlukene isikole umjolo ukuvusa imizi and stuff and namhlanje ngihleli nobaba ufele emntwini uGumede uphakathwa uyeyeye sokhuluma naye sazi kabanzi ke ngokuthi siphathele nosuku la namhlanje njengoba hlezi sazi ukuthi mengabe khona iyavuka imizi uthando liyathandwana ekhaya kuba mnandi nje whenever simbona baba sawubona Da baba niyaphila ngiyaphileka kodwa ngiyaphila kisha lami no ngimnandi kakhulu angazi noma ngisebenzisa igama elihle noma ngithi ngimnandi hayi awunothi umuntu wesifazane yani siyajabula ukuthi unathi la ohlelweni namhlanje siyazi ukuthi uhlezi ufika but before nje sikhulume mhlambe ngezinto osilethele zona namhlanje noma uzokhuluma ngazo ngifuna sike sibheke le ndaba yokuthi njalo uma ufike la nami ezudlala Matifane ngiyawathola ama calls abantu bekudinga abantu bebonga ukuthi ubasizile abanye besho ukuthi amapipa seyavuka mekade nesiyeza abanye besho ukuthi yonke into ihamba kahle mhlawumbe umbuzo oqala engingaba nawo ukuthi ke njengoba manje usibhizi usikhatha kanje intombi zethu omama ekhaya wena ngempela lezi zinto ziyakusebenzela yini ngoba umbuzo lefanele ngobuze wazoyibona bonke abantu ngamanye amazwi ukuthi ngifuna ukwazi imfihlo zami okay angivele ngiqale nje kanje ngoba ngiyindoda ebhosha ingashitabi so ngizocela ukuthi makukhona ingane ebantwini abadala emakhaya eduzane ne-TV nihlehlise ngoba ulimi lwami luqojema so mina ngumthoziswa kwaGumede ngokuzalwa ngizalwa eHarding la ngiphuma khona inkosi engiphethe uDlamini induna yami uMajozi bafowethu mina ngizele mina ngaba nenkinga ke ekukhuleni kwami ngikhule ngumuntu omuhle esikoleni ngimodela ngidansa futhi ngidlala ibhola kwawukuthi abantu besifazane bayayiwela ngaleyo ndlela ngagcina ngiba nezingane early okay namanje ngisasena mina ukunyaka okuphela inabukeni engalithenganga nobisi engalithenganga liyabhupha zingane so mina manje nginika umuthi weingane okuthola abantwana bese ingane awuyithola sokungidakelwa ngempela sho nje kusekhona okuningi ongakwenzi so kufanele ngishaya so mina bafo nginezingane engane zami ezo33 ngaleza izingane ngiyikhona nje njengamanje hayi nginazo ngingayibali izingane ezaphuphuma zo33 ingane zami ekhona yokuqala nje ya 2002 bese kuze ke kuzoba engigcina ukuyithola ngicabanga ukuthi unyaka ophelile mangaphosisi bese kube le ngizoyithola manje ngoSeptember so mabazo bawu22 ingane zo33 lokho angikusho ngoba ngihlambalaza oma bengane zami noma ngoba ngihlambalaza mhlambe mina nanginandaba ke nokuthi ngiyahlambalazeka on ini kuma bengane zami nginazo izingane futhi noma bengane zami bayabazi kunezingane ngise phela mina angitheniwe so nginezingane ezo33 nginoma bengane abawu22 omakoti nje okuzoba basekhaya bazoba banengana nabo ngoba ngeke babe ngaphansi ka2 o ngaphansi ka1 mhlamba bazoba u3 ushembe mengipha amandla mhlamba bazoba u4 noma bazoba u5 because mina ngokwami ekhaya ngifundiswa ukuthi umuntu wesifazane uyakulawula ngamandla akho noma indlela ukukhulisa ikhaya so ngizeleke uyabona ke mbukele ukuthi ngempela siyakweleta njengoba mina ngisanengane eyodwa nje ukuthi ngisele ngo32 kuba kufele empini asingene kuma products osiphathele wona namhlanje ngibona ukuthi khona umshove nansi futhi linzima lelo khaya isikhiphani la kule mbiza nomshove umshove mntababa itiye lasekhaya so ngike ngalo ngiliveza ulabe sinabo ku WhatsApp bangihlupha ke ngalo abanye sebelobe lifuna kuwaya itiye kodwa lingafani namanye amatiye cause lakhiwe ngezihlahla ngigawulele mina ngayigxobela ngayihlanganisela ngayikhandela nje itiye litiye lomuntu wesilisa nowesifazane elemizwa shuthi uqhanyelwe uma umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane so akulone lokuvusa induku kodwa lokwenza imizwa umhalele umuntu noma ulihalele ucansi khona umuntu oqhanyelwa kodwa ucansi uthothi alihaleli kunokuthi ulale nomuntu wakho kodwa uthothi ucansi anilwenzi kodwa mawuzula njengendoda uya ngaphandle ubona yazi kuyaheveka la ucansi liyenzeka so le eyokuthi imizwa ihlezi iphezulu eyokuthi mawushayile
uthi uqeda kuthama uphinde uqhubeka phezukwenye. So ngokubili kuyafana kodwa umehluko ukuthi lo munye uyimbiza lo munye uyitiye. So kodwa uma uqeda kuthama iphinde futhi iphinde iqhubeka or lime hayi kodwa phela lima noma ungasafuni. So kokwemizwa okukwenza ukuthi uhalele ucansi kona kokubili. Kuyazwakala kahle kakhulu. Ngiye ngibona ukuthi abantu banako ukungithinta nawe bakuthinte futhi regarding indaba ye-sex kanjalo noshukela. Because siyazi ukuthi mengabe unoshukela abantu bakhala ngokuthi imizwa yabo ihamba ingasebenzi kahle. And most frequently asked question imibuzo njengokuthi mhlambe abantu banokungibuza ukuthi ikhona into kashukela obafela emntwini nayo. Ikhona into ehambisana noshukela nocansi obafela emntwini nayo. Isikhona izinto ezikanjalo mengabe siyobheka lawo ama-product ekhaya. Angiqale nje ngoshukela. Angikusho lokho la kumabona kude ukuthi asikho isifo esikhona emhlabeni esingalapheki and u99.9% wezifo ezikhona emhlabeni akuzona ezemvelo ezokwakhiwa. So ezifweni ezakhiwayo uyakwazi ukwakha into ebulalayo futhi uyakwazi ukwakha into ephilisayo. So isifo sikashukela siyalapheka. Angeke ngisho ukuthi ubani osilapha kodwa isifo sikashukela siyalapheka. So ushukela mawukwazi ukuthi ulaphe noma mawukwazi ukulawula ushukela uyakwazi ukulawula ipipi. So ushukela ke ekhaya uyalawulwa ushukela ukuthi mawuphezulu bephansi mawuphansi ube phezulu or ube kwi level right. And then entweni kashukela nepipi izinto zepipi ushukela indlela engozi ngakhona uyazi imizwa noma ipipi uyalibulala noma umuntu esifazane ukuhalela ucansi kuyaphela nya. And ushukela unezinto eziningi oyidala emzimbeni womuntu okungekho lula ukuthi uyilapha. Isibonelo nje izilonda. Angithi uma manje sesikhuluma ngoshukela sikhuluma ngocansi sengena izilonda. So umuntu onesilonda sikashukela eyasipholi isilonda sikashukela and sibhlungu siyaqaqamba sinjalo. So lo muntu kusokufanele leso silonda siyakwazi ukuthi sihambe sikudalele icancer. Akithi yabona mase kungena esinye isifo phezu kwesinye isifo. So la ngikhona ke ngisekuthaneni ushukela uyalapheka induku ebulawa ubukhona bukashukela iyalapheka. Kusho ukuthi ipipi lakho mangaba lingavuki ngesizathu sokuthi unoshukela ekhaya lokho siyakwazi ukuthi sikwenze. So angiphinde futhi ngikubonge lokho ziningi insizwa eingenayo baningi omama abangenayo ababongayo ukuthi kushukela sesikwazile ukuthi sibalamlele because ushukela yimpi engenamkhawulo uma umuntu ongenalo ulwazi lokuthi uzoyilapha kanjani. No, kuyazwakala kahle kakhulu. Ngiyazi ukuthi u-based la eThekwini kakhulu and abantu bayahlupha bafuna ukukubona bafuna ukuza kwena. Lezi iziphi mhlawumbe indawo sithi mengabe siyakuzona sifike simthole ufele emntwini la eThekwini around. MawuseThekwini ekhaya kwaMashu. Mawushaya nje lapho ku Google wakho ubhale ufele emntwini ku Google noma ku Google Map kuzovela ufele emntwini construction. So eyasekhaya ke lezo kuthatha kubeka ekhaya emakhaya kusehadinga endaweni ekuthiwa iseSantombe. eSantombe kunendawo entsha ekuthiwa iseMasamini kwagumede ezimbuzi nje mhlawumbe imbuzi ziko 300 ekhaya 400 ilapho ke sekhaya ke lapho ushithi kwaMashu na sehadinga la eThekwini sise workshop eduzane ne workshop center eduzane kwama bus terminals la kwakade khona indawo ekuthiwa iHavana kudala. Silapho ke uma ngabe ula usakhuluma futhi ngendaba yokuduma nokwaziwa kafele emntwini. Ufele emntwini bafowethu amakhemesa awasupplyayo ala eThekwini kuphela okwamanje. Uma kukhona omunye umuntu ofuna simsupplyele ngakubo amathuba emisebenzi ke lawo hambe kunoma ngabe yiphi ikhemesi eseduzane kwalawe nohlala ngakhona ufika ukuthi ngicela la ningifakela ama products akwafele emntwini yimi ozowa promoter. So enye yeindlela zokuthi nithole imisebenzi bafowethu enye futhi yeindlela zokuthi ngibonge kunina ngesupport engipha yona ngithi mina mawunengane engasebenzi wena ungasebenzi hamba kuye ekhemesi yangakini ufika ukuthi ngicela ukuzofaka iproduct or ama products akwafele emntwini la uma bevuma ebese wena uyasendela la ekhaya ukuthi babavumile so basesenza ke thina uhlelo lokuthi siwalethe ama products akwafele emntwini noma ngabe kuphi la nikhona yini nithole lezo ndawo enzophinde futhi no promote shuthi ngamanye amazwi ufele emntwini yayikhipha imisebenzi okushuthi siyalekelelana ke nawe mina ngizoletha ama products wena uzopromoter then mangena imali bese wena uyahola njengawo wonke umuntu ebese siyaxosha ikati eziko. Ngicabanga ukuthi ngicathe kahle. I know usahamba kahle kakhulu. Baba. Ngiyazi futhi ukuthi
ama-products wakho abantu sebewasebenzisile la kwi-show abaningi bawubona imisebenzi yawo. Njengamanje besikhuluma-ke la eThekwini kunomuntu mhlampe ose-Cape Town, kunomuntu ose-Goli, kunomuntu nationwide, sibuka yonke indawo. Siyaposa kaFela Emntwini kwenzakala. KwaFela Emntwini siyaposa ngazo zonke indlela zokuposa. Ngaba itekisi, ngaba zitolo eziposayo, nqana ukusho amagama azo, ungaba ama-courier companies aposayo. Ikakhulukazi khona isitolo nesijwayele esi-R110 mawusisebenzisa. Sidayisa ingubo namafoni nqana ukusisho ngegama. Leso sitolo leso into eliquid noma into eyamanzi njengembiza awuyifaki khona, ungena into ezifana neziwasho, odumba kaSibumbu, dumba kaSibumbu ke eminye yemithi ongakwazi ukukhuluma ngayo kwi-TV kanje ngoba iyabophisa kodwa ekhaya siyawakha, futhi nomuntu osuke uthenga ngiyakemvale ukuthi makhona ingane zamantombazane ekhaya ungawuthengi noma ungawubeki ungangeni nawe egcekeni. So siyaposa ngazo zonke indlela ezikhona zokuposa, and okunye Matifane engifisa abantu bakuyeke, ngicela abafowethu niyekele ukusifonela ngo-WhatsApp. Inamba zala ekhaya zombili zifonele nje nge-airtime yakho ku-WhatsApp, ungena nje uSWhatsApp kube kuphela. Futhi uma ungena ku-WhatsApp bingelela uhlale odabeni, ungaloku bingelela ufuna ukuthi ngiphendule, bingelela uhlale odabeni. Ngamanye amazwi siyatholakala, siyaposa futhi Mntakababa. Ngiyazi ukuthi ngeke ngakubona ubhizi, uke wanyamalala ngingakubona ukuthi wenzani ukuphi. Ngithi ngiyabona use-Cape Town sey'ndaweni ey'ningi ey'hlukahlukene. Tell me more about uhambo lakho. Bafowethu bengingazi ukuthi abantu uFela Emntwini bamthanda kangaka. Bengilindele ukuthi mhlawumbe uFela Emntwini uthandwa la eKZN kuphela. Hayi bafowethu ngiphumile ngike ngahamba nje kakhulu, abanye beni bebebona. Ngibile eSe-Cape Town, ngibile eSe-Pretoria, ngibile bafowethu kwaphuma kwaphuma ngisho abantu bakwa amavenda, kwaphuma amapeti, kwaphuma amampondo, mina ngiyimpondo ke ngawelinye iside, kwaphuma wonke umuntu bafowethu, kwaphuma even amakhoyisana bafowethu. Ningithande kakhulu. Ekungithandeni kwenu ke mina ngikubonile nithanda kakhulu uMatifane neshow yakhe. So bafowethu angisale sengivele ngihlala kuyo le ngoba wena kawuyazi. Bafowethu bengicela ukubuya ngize kunina njenganokungihambela kwenu. Ngizophindela indawo engihambelile ngihambele again. Kodwa kokuhlukile ke manje bengicela Matifane ungivumele ngihambe nawe lezi indawo. Uma ungivumela ngihamba nawe lezi indawo, ngiyazi ukuthi unomsebenzi owenzayo we-radio, unezingane ekhaya, unako konke nje okuhle okwenzayo njenganomnumzane noma njenganendoda, njenganomfana okhulisiwe ekhaya. So ebengingakucela mawusivumela mina nabalandeli bakho nabantu abathanda ama-products akwaFela Emntwini, bengingacela ukuthi usivumele sihambe. Ebese ma usivumela sihamba bese ngiyacela kunina bafowethu ngoba uMatifane unomsebenzi awenzayo, ngizomiyekisa wena manivuma nina oyena mangabe vuma eze kunina nimbone live ke manje, nimxhawule live njenganomuntu kunina osaziwayo nakumina njenganomuntu odumile osaziwayo, nimxhawule live. Mhlambe bafowethu mina ngakukhokhela ukuthi adle, ngakukhokhela ukuthi alale, ngayikhokhela i-transport, kodwa ngeke ngibe namandla ukuthi mangabe bekade ihambile abuye athengele izingane isikwe ekhaya. Mhlambe lokho sengingakubeka kunina ukuthi mhlawumbe abanye benu bazofika no-R5, abanye benu no-R10, no-R20, abanye benu banezimali ezinkulu ke ngeke ngikwazi ukuyibiza ngamagama ngoba kuzobe sengathi ngiyamdayisa. Abanye benu bazofika nezimali ezinkulu ukumxhawula nje bafowethu, abanye ukuzobonga bafo wasilethela umuntu because iqiniso kubantu bakho Matifane ngiyakulwela ukuthi ngilenze abaphesheya abala eSouth Africa. Abaphesheya kokunye ongakwazi bacelile ukuthi bacela ngize kubona phesheya, base bethi bazongenzela konke engikudingayo. Khona abafowethu abase-UK, khona abafowethu abase-China, khona abafowethu abase-America, kukhona abafowethu abase-Ghana, kunabafowethu ngicabanga mhlawumbe amazwe awu-5 ababalile abafowethu ngokuhlukana abantu bacela ngifike noma yini engiyidingayo. Ngisho ngila bazongenzela bona, bazohlangana bengale bafoma ama-group abo WhatsApp bangihlanganisele ngikwazi ukuthi ngize la bekhona. Ngivumileke ngathi mina ngizoza phesheya kodwa singizohlela, ngihlela kanye nawe, sikhipha ama-date kanye nawe kanye nabafowethu abasizayo ukuthi siza nini. Then le iyala eSouth Africa okuhambela ama-province ngicela ukuyibeka ezandleni zakho bafo, ngicela ukuthi usivumele ngiye nawe ebantwini bakho bakuthanda bafa abantu nabo. Ngiyabacela ukuthi bafowethu mase fikile lokho kuqhawula ngo-R10, R20 bafowethu, ngiyacela nani kusuke ekujuleni kweyihliziyo. Lo muntu uzobe eshiya umndeni, washiya umsebenzi awenzayo eza kunini, nasekhaya mefika kafike noplastic. Cabanga ukuthi ngichaze kahle. I know, kuyazwakala kahle kakhulu. Njengoba nizwa ke konke kukumina and mina ngihlezi ngisho ukuthi ngithembe nini.
ukuthi mengabe ngifika lapho ngiyokwazi ukuthi-ke nilenze iqiniso ningijabulele njengomuntu wenu olethwe kunini. Well, namhlanje besikhuluma kakhulu ngembiza nomshovu. Kodwa ngiyazi ukuthi akhona amanye ama-products akababa uFele Mtweni. Mhlawumbe usichazele nje wona kancane before sikudedele. Before ngifike kuwo, ngifuna abantu babone ukuthi iwasho ziyasebenza ukugquma. Udumba kaSibumbu uyasebenza, ugcina ukuthi uthambise umuntu wesifazane kuphela nowesilisa uyathamba. Sengiyishelile ke bafowethu intombi yavuma. Sengimshelile uMatifana wavuma. Sengivele ngakwenza nje phambi kwenu. Ngaqeda Matifana uyavuma ukuthi siyaya kubani. I know, asambe hayi sengingangena ke kuloko okubuza bafowethu ngicela ukuphinde nginikhumbuze bafowethu lapha ekhaya sinezinto zokubhebha bafowethu njengoba ngicela ukuthi izingane ezihlehle lona bafowethu ugoba lo ngegama lala ekhaya thi ugoba ifebe so ngoba ubuye ufune abanye abantu abathe kuba professional noma abathe ukufunda kakhulu osiyazi ngase ngumsusu uyifebe ngoba kungathi ngithuka inhlamba cha igama lawo la ngisho isifebe umuntu owenza umsebenzi umuntu kodwa nokufeba phakathi la uyabaleka la uchama sekusho mina uthi ungachama then la kube ugodo lolu angivele ngiwabiza ama price because asimple low 350 lo then lo ugodo lolu liyabiza kancane lu 850 kodwa lihlala u2 years ugodo lo lokubhebho lwamadoda olwesikhathi eside nalo okubhebho wesikhathi eside bese kube umphikeleli lo nawo okubhebho wesikhathi eside u550 le mithi ihlukene kayifani le mithi kodwa yenza into ecishe ifana kumuntu kuba ukuthi wena ufuna ikulawule kangakanani ebese la ijuice angiyiphethe nonke ijuice vele anisayithandisisi kahle ngoba inibhoshisa uwaya khona nje umama uthi izinquze wayiveza ngewindi sisegoli uthi hayi abantu abami ngiyingcolisa itekisi ngoba ngihlele ebackseat ngasewindini ngathi hayi kunokuthi ngiyibhoshele ngcono izinqayivele ngewindi so bafowethu lo masheshisa lo omasheshisa okubhebha okuvusa ipipi elinenkani lokuthi livu ulekelelana nabo laba kodwa wona umehluko ukuthi noma ngabe unelumbo uyasebenza ke wona lo laba babokuvusa nje ipipi kuphela lo okuvusa ipipi no bese ulekelela nanokuthi uma ngabe unelumbo so ekhaya ke miningi ke imithi khona yabesilisa ukhona yabesifazane abantu besifazane yekelani ukuvumela ukunuka inkomo ingazi inuke ziklineni not ukuthi niyanuka inkomo uthola ukuthi mawufake kunabantu besilisa abathanda ukufaka umunwe ebese bengathi uyahogela ebese lo nto ivela iqedima ziklineni yebo la ekhaya siyabiza ukuklina kodwa zama phela u950 uyiklina unyaka wonke ube clean service leyo unyaka wonke mawumuntu wesifazane ungathi wena mawuke waphunyuka wasuza sekufanele ngiphume ngiyohlala eminyaka because ushaya into engabekezele ziklineni bafowethu so yilo engakusho bafu into zokuphepha sakhona izinto zokuyiklina sakhona ezokugquma ezokugeza zokuphalaza zikhona ngiphinde ngibonge kubafowethu abangimessage nabafaka imali nabangithengela izimbuzi bebonga ukuthola imisebenzi ngiyabonga kakhulu bafowethu isandla sidlula ikhanda ngikubonga kakhulu kuhlelo ngoba ngaphandle kohlelo ngabe nina akaningazi ngiyabonga Matifana ngiyabonga kangiphezi mntaka baba siyabonga kakhulu kubaba uGumede Fele Mtweni onengane eziningi yangilazi phela una 33 neyodwa ngeza umkhatha kubekile umkhatha hayi umkhatha baba yani ama details wonke ababa uFele Mtweni sowafaka la ngezansi khona uzokwazi ukuthi ke uxhumane naye inamba ka WhatsApp inamba yama calls esikucela kakhulu mengabe uSWhatsApp ungaloko uthi hi unjani sawubona igama lami ngudlala Matifana nginenkinga yepipi elingavuki ngakwazi ukuthola iproduct ethile ngisendaweni ethile ipex number yami ethi account number yami ethi account number ethini ngifaka imali simple njengoba ungibona ngi-online ngiyaphila so ungaloko kubuza impilo hlala odabeni and yabo le show le mawukuthi awukholwa checka lapho uthi ama-subscribers mangaki kuthi nje sizoba nosuku lonke kubhekwe wena wedwa usawubona njani uyaphila yabo baningi abantu so hlala odabeni mawufona futhi nakhona bhaqa bakithi nidedela abanye ukuthi bhaqa siyokugcina khona la ekukhulumeni ngoba mekwenziwa isex akumele phela sithi bhaqa yabo ama details ababa uFele Mtweni siwafaka la ngezansi khona uzokwazi ukuthi umthole mawula eThekwini ungabathola workshop kwamashu bakhona futhi nakwezinye indawo ngaphinda ubalandele nakuma social njoba ngishila ama details azoba khona la ngezansi siyabonga kakhulu ukubukela kwakho sesingasho ke manje ukuthi South Africa yonke
the next big thing in South izoba khona ihamba nobaba uFele Mtwini. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Bangakhohlwa abantu kulabo abangamaNazaretha bafowethu ebuhleni sikhona siseduzane kwendla befundisi nangoJanuary sobe sikhona njengoba kuJuly nangoJanuary sobe sikhona. Siyabonga kakhulu bafowethu uShemba Benani unyazi lonikhumbule njalo uFele Mtwini lo ngiyabonga. Peace out. Thank you so much.